Baningi abantu abakhathazekile ngecala likacwecwe okuyingane encane-ke lena eyadlengulwa ngaphambili nangemuva. Base-ke bamangaza futhi ukuthi kulabasolwa abathathu akekho noyedwa i-DNA emeshe naye. Ngakho-ke uSiso okhuluma kule video ubesecela ukuthi umalume wengane okuyiyena ohambisa ingane mihla namalanga ezama ukukhumbula ukuthi ngabe kukhona nala uCwecwe wabuya khona esikoleni noma wayemlanda ebheke esikoleni owayengekho esimeni esikahle khona na. Ninjani? Yaze yayindidi indaba yengane. Hawu kodwa sengaze kulimala ingane kumane izinto kupetuke kangaka kodwa. Ngibuka indaba la. Lithi iphoyisa kuma suspect awu-3 ne athathwe i-DNA. Ayikho emeshayo. Kodwa futhi lithi iphoyisa there was no foreign DNA eyatholakala enganeni. Okay, uma kuthathwa ama-DNA aqhathaniswa nani kanti? Wema angazi noma imina yena udidi singisa indaba yalengane. Kodwa okusalayo ingane yabantu ililimele. Umuntu ongaba usizo kule ndaba yalengane manje umalume. Ngoba manje kushuthi ingane ayilimalanga esikoleni. Mhlawumbe ingane yalimala ekhaya. You understand? Mhlawumbe ingane yalimala ekhaya. Umalume kufanele refresh ingqondo yakhe. Yabo lesigemegeme esenzeke enganeni. There's no way ingane ungangayibona. Izingane zi-acta ngendlela eyodwa. Uyayazi ingane mayingena emotweni yenze njani? Ingene ibingelele. Sawubona malume, ibingelele ezinye, ibe happy. Mayifika ekhaya uyivulela isicapha, uyayazi, yehle egate-ini gijima. Mawungena endlini umuntu ohlezi receive ingane ayishintshi, yenza isequence eyodwa. Ithi mayifika ijikjela isikhwama, iqonde efrijini, iyofuna ukudla, hlale phansi buko Popeye. Ingane yenza into eyodwa nje, ingane ine routine eyodwa. So ingakho usheshe ubone ingane mayinesilonda ingene umkhuhlane because akabuka iTV namhlanje usekamereni sekufanele umlandele kuyombuza kwenze njani? Yini kunjani? Ingane usheshe uyibone ibehavior yayo. So umalume aka refresh ingqondo ke manje ukuthi the day elanda ingane esikoleni ngalelo langa imood yengane yayinjani. Ingane yakwazi yini ukugibela imoto yangaba nankinga, inhlungu. Umuntu owareceive ingane kwakubani, wayenobani, ubani owavakasha, obani amakhelwane, obani abane access yengane. Obani abane access yengane, you understand? Because manje lento yalengane isimane yayingwiji khwebu. And I don't think ikhona umuntu ongathatha i-bribe because i-case mayisi escalate kanje umhlaba wonke usumngeenyawo akukho izuthi kungaba khona umuntu ongariska ngomsebenzi wakhe athatha i-bribe. Yabo makuthiwa ama-test athi negative, ngiyabelieve ukuthi ama-test athi negative. Inkinga namaphoyisa angeke akwazi ukuthi ayilandele kahle le ndaba uma etshelwe ukuthi ingane ilimala esikoleni kanti ingane ilimala ekhaya. Yabo? Ingane mayilimela esikoleni, ubani wayesesikoleni? Umhloli wafika, abazali bezinye izingane, khona umuntu wafika ezodeliver stationery, khona umuntu owafika ezodeliver ukudla kwase-tuck shop. Yabo? Kubheka ukuthi ubani wafika ezofuna ingane. Umalume kodwa uyena ongayiqoqa yonke lento. Umuntu owalanda ingane esikoleni uyena umuntu ongayiqoqa yonke lento asho ukuthi hayi mina ingane ngayilanda nginalutho. Ingane yayihlekela, ingane yayixoxela, ingane yayicula, ingane yayihappy ngelanga engayilanda ngayo mina. Ingane ngayilanda nginalutho. You understand? So kuqaleke manje kubhekisiswe ekhaya ke manje ukuthi kahle kahle ingane ilimale nini? Ilimale ekhaya. Emini ebusuku uma wengane mhla ibuye emsebenzini wabuya ingane ilele, wabuya ingane ihleka, wabuya ingane engathi ingenwe isilonda. You understand? Lento yenzeka naye esebuyile ekhaya, naye esesekhona ekhaya. Ubani umuntu wesilisa wayekhona ekhaya ngalelo langa? Mhla receive ingane ubani wa receive ingane from umalume? Yena lowo muntu wayewubani? Kwakukhona ivisit, kamakhelwane kunivisit, kamakhelwane banayo access engane, ingane inayo ubhoti. Hey guys, ibhlungu lento ngoba ngokuyibuka kanje ungathi case alengane izophelela emoyeni.
Yabona mase kuthiwa there was no foreign DNA vele yatholakala enganeni. Hayi guys, enye into leyo. Shuthi kuzoqhathaniswa ini noba. Kobosha umuntu wrong phela. Ngoba egcineni kongani ingane ilimele kona. Ukulimala kwengane yona ilimele. Ukulimala kwengane yona ilimele. Yalimala nini ingane? Wayigeza umama ingane? Lo muntu wasebenzisa iprotection. Kwenzakalani? Why iphoyisa lithi there was no foreign DNA eyatholakala enganeni? Okusho ukuthi since there was no foreign DNA kuqhathaniswa iDNA kamalume nekaba. Kuqhathaniswa iDNA yababo wengane nekaba. You understand? Iqhathaniswa nobani? Okusho ukuthi kuzothatha isikhathi case yalengane yebo siyalwa sumphakathi but icase yalengane izothatha isikhathi because kuzodinga ukuthi ingane iluleke ngokwengqondo ama social worker akufundele ukukhuluma nezingane. Eventually ingane iyogcina ukukhulumile iqiniso ukuthi ubani wayithinta. Uma kuumuntu ojwayelekile izosho ukuthi umuntu obani izomusho kodwa kuzothatha isikhathi because u7 years uyakwazi ukukhuluma okwamanje usa traumatized kuningi okwenzakalayo kodwa eventually makubhutwa kwamakhelwane ingane izosho mhlambe lo muntu kusengaphunyuka ngoba nakho walinyazwa istranger esazivakashile umuntu wayezodeliver iphasela yabo into enjalo kodwa ke enye into engiphikayo uthi uma kwemntwana wake wanukubezwa nayo. Guys, khona into esingayinaki. Niyazi ukuthi abantu abaningi abake banukubezwa ngike ngibona abantu bebhala into zabo athi umuntu ngangino 5 years ngase ngino 12 years ngase ngino 21 yabo omunye umuntu ngeke uzumkholo mayeyichaza lento yakhe ne but kujwayelekile ukuthi leyo nto enzeke kuwena iphinda phinde. That is why if kukhona umuntu odutshuliwe ekhaya umkhokha wesibhamu uyavalwa. It's just that asibeliveli ezintweni ezifanayo. Asibeliveli ezintweni ezifanayo sabantu and ifanele sikrespect lokho ukuthi abanye abantu izinto ababeliveli kusona. Uyawubona umkhokha walomama manje ukuthi naye wanukubezwa usuwele enganeni yakhe. And akuyena umuntu oqala thousands and thousands abantu bazokutshela ukuthi mina nganukubezwa nengane yami yanukubezwa nezingane zami ezu2 ezingilamayo zanukubezwa. Thousands and thousands abantu ezokutshela ukuthi mina ngino 30 nganukubezwa sengino 60 sengugogo nganukubezwa ngino 5 ngino 8 ngino 12. You understand? Uthola ukuthi impilo yakhe yonke kuloke kwenzeka. I so wish abantu bangayivulela amehlo lento yokuvala umkhokha because I believe ukuthi ukunukubezwa lokhu kuyipart of umkhokha. Umkhokha. I strongly believe ukuthi kumkhokha. Engathi kungathi makukwehlakalela ube strong uthi usuhilile ube strong uzama ukuthi uyovala umkhokha. Uvale lo mkhokha nje ekhaya ukuze ungenzeki naseyinganeni zakho nakuwena futhi ungaphindi ukuthi wenzeke. Ngoba uba buhlungu lengane isilimele kabili lo mama uselibele kabili. Yabona mayethi uzizwe ngathi usenukubezwa kabi okwesibili. You understand? Uqinisile kufanele futhi afile kanjalo. Kufanele futhi ukuthi afile kanjalo. Hayi indaba kaCece bandla engathi izoba inkinga angifuni ungasho. Izoba inkinga and umuntu olimaza ingane uyogcina iphunyukile kanjalo. Yabo? Ngcono ngoba akugona emabhozeni. Niyabaza abantu abanjani? Yabo nje base kuthiwa no foreign DNA. Abantu futhi kuyafana noma kuthiwa belale nenyoka. Kuyilabantu abakhohlakele kuyafana bezotholakala iDNA yenyoka phela leyo. Kuthiwa hayi shuthi ingane ilaliswe nenyoka. Egcineni kosuku kodwa khona umuntu olale nengane. Ingane yona ilimele. Kungenzeka ukuthi kubhekwa kuma suspects abantu abarongi. Kodwa khona kumuntu osondelene nengane khona umuntu okhohlakele.